So ungilethele icala lomsuzo. Icala lomsuzo Nkosi enkantolo. Akasuza umyeni wami Nkosi enkantolo uperepe uteretwe kuze kuse. Every man do it, you do it. Under the bed is I and her only. And we release. She release a peperepe, I release a peperepe. Combination. Ushushwa yingwici lo. Maye ngabona umuntu wesilisa eduze kwakhe. Case number 42311. Inywele zakho nje iphelele emvuleni nje oqala nje. Akigqokanga neviki. Wena awugqokelane inywele phakathi kwemvula abantu abaphatha ama-umbrella. Phenda uyakablesa yakunika imanye imali okuphindana kuphengisana kushaya futhi. Ngikhulile mengingakho. Ngifundile futhi ngihambile. Into enje I can tell you ayilungisiwe. Ummangalelwa akatshela inkantolo amagama akhe aphelele. Mawuthi ummangalelwa usho mina. Akwazi ukufunda. Uboqokile kungoku. Mina mangena endaweni kuyozwakala. Uyazi kube bathe ungithathe nge-Apple, i-iPhone X, bengizo-understand. Lalela ungithathe nge-Huawei, into efaka ama-SIM card ayi-2. Ufune ukuyiphatha uzoyiphatha kanjani? Wona oda mase sofaka nama-slay queen kula ma-court my ladies wa entertain. My lady, case number 78199. Ummangali ngicela utshela inkantolo amagama akhe aphelele. Ngugumede mina angimangali lutho. Ngize la ukuzosuwa lo bhuti lo. Cela uthathe isinqumo esiright. Phela sikushiye ngayo lendle. Bengizibonela umkhulu. I-ageism ayivumelekile la. Kasangichazi. Wamuhle fish uphumele nethinini. Yaphela icala. Phuma. Funa yami wena. Ngizayithola kamadoda kanyawo. Ela wokuqala akho ngidibanisa naye. Ndidilana nendoda yakhe. Ngicela ukuthi ungibheke akekho kwiligi yami. Mina ngihamba nabo mama baseParliament. Abantu ongangimatanisa nabo ke lapha. Hayi lo seqambugwaqo lesi. Mamela angiseseqambugwaqo lisiseqa ndoda. Ndeqa indoda yakho. Mekuhlanganiswa umuntu omnyama nomlungu kuthiwa ikhaladi, mekuhlanganiswa umXhosa nomZulu kuthiwani. Bathi ibhaca. Hey, my lady, case number 427 avut. Semqa avuthwa. Let's fine. Ummangali ngicela tshele inkantolo amagama akhe aphelele. Nandi lapha last time wanibuza amagama aphelele. Gcina into i-records amagama abantu. Akuyenza lonto leyo. So uze la ngizongixoxela ngomjolo wena. Ngene endabeni. Awukwazi ukuthi ngo1 minute usungakhiqiza 3. Ngisho ngathi Case ukusebenzisa 781212. lo mfana wehunga lo njengobethi unamaphepha terminology. Uthe terminology eh? Cela ukumlungisa. Mina ngibhemi uhunga my lord. Kumele simbophe naye. Awubhemi uhunga. Ngihamba kanje nabantu abama CEO nama COO. Badlula kumina mihla namalanga. Lokho okusho ukuthi ke sengifinyelele. Ke ukuthi usufinyelele my lady uyiqa.